Let's get izindaba zo-1 KZN TV wefundelo uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli naze ihamba phambili usuku namhlanje. Amadlela ndawonye ashaya amakhala ngese-ANC bathuka-ke izanya bezitolo zabokufika kanti kutuswa amagalelo kowayimeya yaseMhlathuze kanti othisha abangaqashiwe baqinqe kowasogwini. Izinkomba ziveza ukuthi-ke amanye amadlela ndawonye enhlangano ebusayo okuyikhosathu no-SACP kanye namanye amalungu esigungu esiphezulu abahambisane-ke nokuthi kwakhe uhulumeni okubambisana neqembu le-DA. Lokhu-ke kulandela imibiko engamahebezi eveza ukuthi i-ANC izosebenzisana ne-DA ukubusa izwe kanye nezinye izifundazwe abahlulekile ukuthola amavoti ango-51%. Kulamahebezi omshado we-ANC ne-DA agcina amadlela ndawonye ongahambisani nawo kodwa nabanye babaholi be-ANC Youth League kuzwelonke namuhla bebephethe izinqwembe bezokalisa ukunqaba lomshado. Unobhala walombutho ekhuluma nabezindaba ngaphambi komhlangano uthi ANC ayikaze ithi izosebenza ne-DA kodwa abantu kuzomela baqonde ukuthi izinamba zokuthi ANC ibuse yodwa azivumi. The protest is protesting on the basis of disinformation because the ANC have never said that is going into coalition with the DA. The question of the framework, strategic framework, is going to look into the outcome of the elections. And the outcome of the elections, as we all know, does not favor the ANC. And in this instance, we did outline that we're talking to everyone who, in terms of the leaderboard, it is quite clear in terms of the significant numbers that they've received. The message from South Africans, as outlined by the President, is very clear: work together. So we don't have outright majority. Umbalula uthi izingxoxweni ababenazo namanye amaqembu okubala phakathi namancane babeka phambili ukwakha uhulumeni onozinzo. And we have engaged with everybody, and we're still talking to even others, even smaller parties, because we want to bring everybody on board. Because South Africans want us to work together for their sake. And we have said as the ANC, we will prioritize the people. We don't want instability. We want a stable government. Also, we have got keen interest in terms of seeing through our manifesto being implemented. What these 6 million people of South Africa have voted for. They voted for continuity of the ANC. They voted for more jobs. They voted for the expansion of social protection. Kudebo Khosibisi, wezindaba ze-1 KZN TV, kuChannel 261. Bahlalele kovalweni abokufika abanezitolo zokudla lokushini lasondini. Lokhu-ke kulandela ukushiswa kwezitolo zabo ezinhlanu ngeviki ledlule. Omunye abokufika odabuka eTopia uDavid Apere uthi-ke kuyimanje bazama ukubuyisela isimo esimeni njengoba kanomphakathi ukhala ngendawo yokuthenga eseduze. Bahlalele ovalweni abokufika kuleli abanezitolo lokushini laSolondi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuze emva kokuba ngeviki ledlule kushiswa izitolo ezinhlanu abantu abangaziwa. uDavid Abere waseTopia uthi bahlalele ovalweni kodwa sebeqalile ukuzama ukulungisa ukuze baqhubeke nebhizinisi. Yatraya buya kala phansi sewenza ikhona. And then lo sabayo angazi linyilanga mbuya not sure. So just mine try manje kubeka impilo phakathi i-right sokuba still yakhala lambile fonela njalo deli ukuwoza uvulela lapho abanye akatholakanga single drink time what so deli woza nje so manje mina ikinga ayinawo uphakathi imali yakubekayo yiyo esaba still lenda ikhona manje ngithola abanye embuto yethu sifuna intraya funa intelekani besizani yashangana lo amashereta so ishanganisile manje yakubeka manje impilo lo phakathi yakhalisa yiyo mina kubeka khona. Lezi zitolo zashiswa kwacekeleka phansi nempahla. Omunye wabaqashisa bokufika ngaphandle komuzi wakhe uZanele Sithole usola umasipala waSolundi ngokumvalela ugesi nakube sekhokhile imali njengoba kusolakala ukuthi isigubhu sakhe sagesi sasikokoteliwe. Umasipala wafika la uzochecka isitolo baenda basicimela ugesi bacimela mina endlini baphinde bacimela kwi-container bathi ugesi urojiwe sahamba sokhokha asibalisanga sahamba sokhokha emva kwalokho azange sivulele sina 6 weeks uma sofuna lapha ukuthi yini basitshela ukuthi bafuna i-permit
i-container ngababuza ukuthi okay i-container inkinga yayo i-permit mina endlini yiwaye bengivalele abaphumi nezi ukuthi kwenzeke ini namanje sihleli nje wabona ukudla kwenzeka yonke into endlini kodwa futhi u18,000 asawukhipha bawuthatha abasibuyiselile futhi namanje akwenzeki lutho. Uphinde wasola abakamasipala ngokuthatha intshontsho kwabokufika babathembisa ukubavulela ugesi kanjalo nokubafuna izivume zokusebenza kule ndawo. Emva kwalokho sesivalela ugesi esikhokhele 18,000 kunamalunga abasebenzi bakamasipala abakwazi ukuthi babize abokufika bababize ekhoneni ukuthi abakhiphe imali bazobavulela ugesi abanye babo ngangikhona bekwenza. Ophethe zokuxhumana kulomasipala uCebo Buthelezi uthi lo muzi uzovulela ugesi uma usususe indawo yebhizinisi njengoba engenayo imvume yokudayisa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo Olundi. Ubuholi kubakhongolose ngaphansi kwesifunda iMusadladla sebudluliseke amanzi endoduze emndenini walo wabeliyiphini likahlalo kulesi sifunda uzakhele Mnqayi. Umnqayi ke waba yimeya kumasipala uMhlathuze kanti udlula nje emhlabeni beqoqobela isikhundla seselekela kaMqondisi Jikelele ehhovisi likaNdunankulu wakwaZulu-Natal. Umnqayi kushonele esibhedlela kulandela ingozi yemoto eyenzeke eStarter zangolwesine olwedlule Richards Bay. Uhlalo ANC esifunda iMusadladla uMusacebekhulu uhole ithimba ngalamalungu eqembu likakhongolose ukuyobhoma ngemsanweni emndenini wakaMnqayi eMangezi edlangezwa enyakatho nelikaMthaniya nokuwumuzi kalo beliphini likaMqondisi Jikelele ehhovisi likaNdunankulu kwaZulu-Natal uzakhele Mnqayi. Umnqayi ke uzokhumbula ukuthi ke uke waba yisekela likahlalo kulesi sifunda kanti ke waphinde waba yimeya kumasipala uMhlathuze. Umnqayi ke ushonele esibhedlela kulandela ke ingozi yemoto eyenzeke eStarter zangolwesine olwedlule eRichards Bay. Cebekhulu ke uthi ke balahlekele kakhulu ngokudlula emhlabeni kaMnqayi njengoba ke ube neqhaza ekukhuliseni iqembu kulesi sifunda kanjalo ke nokuthuthukisa umphakathi esifundeni ekhengcitshwayo kanye nokunye. Silahlekelwe umfowethu, silahlekelwe comrade uzakhele wakaMnqayi obebamba iqhaza elikhulu kwekukhuleni kwe-ANC lapha kulesi sifunda seMusadladla. Uzokhumbula ukuthi uzakhele Mnqayi uke waba usekela sihlalo we-region yethu yaseMusadladla ngesikhathi kusekhona ubaba uMphemba ubheka intule nawe ngasekho emhlabeni ebhalelwe uMashaba naye futhi ongasekho emhlabeni. So ke usungabona ukuthi kungana ukulahlekelwa sesikulahlekela njenge-region. So ke ukuhamba kaMvuseni kwazakhele Mnqayi nakho kuzo-eda phezu kwamanxeba avele khona la i-ANC kulesifundo ilahlekelwa khona abaholi abaningi ababebamba iqhaza abanohlonze kwi-organization ekukhuleni kwayo nasekusebenzeni kwayo. Ngoba uzokhumbula ukuthi hayi ukuthi waba u-deputy chair nje kuphela we-region kodwa ke waba umeya futhi waseMhlathuze City ngekhathi inzima la i-ANC yayiqala khona ukuthatha uhulumeni kulo masipala esikona waseMhlathuze nowenza umsebenzi omuhle kakhulu. Iy'nguquko ezaba khona kade umasipala isithi yaseMhlathuze iphethwe abanye abantu ushintsho lwaba khona lwaba likhulu kakhulu sekuphethe u-ANC kuphethe yena ubaba uMnqayi. So ke sithi iqhaza lakhe libe likhulu kakhulu kuKhongolose. Umchaze njengomuntu obekuthaza ubombanyo kanye nokuthula ngisho ngabe ke imbono iyehlukene kangakanani. Simkhumbula nje njengomuntu obekuthanda ukuthula nane unity ye-ANC kakhulukazi ngoba uzokhumbula ukuthi ngesikhathi sabo belida hayi ukuthi kwangekho ukuhlukana kwembono ngaphakathi kwaKhongolose but indlela bebekwazi ukuyimanage ngayo into yokuhlukana noma uwazi ukuthi khona imbono ehlohlukene kubona ezepolitiki kodwa bebekwazi ukuthi bakwazi ukulida ndawonye collectively bakwazi nokuthi abantu ngaphandle bangaboni ukuthi kunokuhlukana khona. So umuntu obethanda ukusebenzela i-unity ethanda ukusebenzela ukuthuthukisa imiphakathi yonkana yakithi yiyo lento emenza ukuthi nohulumeni wesifunda aze ama-identify njengomuntu ongakwazi ukusebenza eduzane alekelele uhulumeni kwi-Premier's office ngoba bebona amagalelo akhe nokukhathalela kwakhe ukuthuthukisa imiphakathi yakithi. Kanti kulindele ukuthi inkonzo yakho kumfihla ibe ngayo lempela sonto siya kuyo. Asike siyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli nazi kwakuyihlo kwakuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Amadlela ndawonye ashaya amakhala ngese-ANC bathuka ke izanya bezitolo zabokufika kanti kutusa amagalelo kowayimeya yaseMhlathuze kanti othisha abangaqashiwe baqhinqe kowasogwini.
Baqhinqeke ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo kwisifunda ugu othisha abangaqashiwe baseSayido kuneseningizimu lesifundazwe KwaZulu-Natal. Nompumelelo Ndelu uthi ke sekupheleke iminyaka eyisishiyagalombili aphothula izifundo zakhe kodwa ke namanje akaza uthola umsebenzi. Uthi ke basola ukwenzelela komnyango wezemfundo ukugwaza nokunye kuyizinto ke ezumthelelo ukuthi ke bengaqashwa. Othisha abangaqashiwe baqhinqe ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo eSayido kuneseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Phakathi kwezinto labo othisha abakhala ngazo ukwenzelela komnyango, ukuqasha izihlobo, ukuthenga izikhala zomsebenzi nokunye. Omunye othisha okhulume neziko lezindaba uthi into abayidingayo ukuthi baqashwe. Sizozwakalisa izikhalazo zethu. Sesinesikhathi eside singaqashwa. Uma ngabe siza sithi sizofuna ukuqashwa sitshelwa ngedatabase. Le database othola ukuthi umuntu ofunde ngo2013 nofunde ngo2016 ayimpick up, ivele izopick up umuntu ofunde ngo2020. Uthola ukuthi manje seku-unfact nakade sihlezi emakhaya singaqashwa. Sizocela nje umnyango ukuthi usifake siqashwe singene siqashwe singothisha abangaqashiwe and nesikhathi siyasishiya. Sizocela futhi nokuthi lento ka18 to 35 ike iphele. Kwazeke nje ukuthi uma ngabe umuntu edinga umsebenzi qualified makasebenzi kakhulukazi kuthina bothisha abangasebenzi. Siyacela nje ukuthi umnyango usize sikwazi ukuthi siqasheke sesihlale kakhulu emakhaya sesiside lesikhathi sihlele emakhaya. Eqhuba uthi okubhlungu kakhulu kuqashwa othisha bakwezinye izindawo babebekhona bona. Uthi yena sekuphela iminyaka eyisishiyagalombili engasebenzi. Uthi uvela uthola ukuthi kunomuntu osuka le ePietermaritzburg, kunomuntu osuka le eThekwini, kunomuntu osuka eZululand azazoqashwa la baze babe baningi. Thina zingane zala ogwini uthola ukuthi asawuthola umsebenzi sesiend up sihlele emakhaya. Njengoba ngikhuluma nje mina ngineminyaka u8 ngingaqashiwe. Ngiyazibuza nje ukuthi kulo 8 years wonke ngilokhu ngiapply ngigqiqa ngize education kuze create database ngingaqasheki kanti yini le ngakenza ukuthi singakwazi ukuthi siqasheke. Uthi sebenele ukuhlala emakhaya. Enye into esilwa nayo kakhulu ukuthi kuqashwe ngokokwazana ngokobuhlobo nalento yokuthi kugwazwe ngoba la ngaphandle khona ama-rumors ukuthi abantu bayabakhipha 30,000 bakwazi ukungena emisebenzini. Thina ke sizingane eziphuma kandlwana sizingane ezizalelwa abantu kanzana sizokwenza njani ngoba ithina ama-breadwinners emakhaya futhi la ngaphandle kunezingane othola ukuthi vele umuntu uyena okhulisa izingane zakubo bese kuthenjwe yena ukuthi mayeqeda nje ukufunda uzobe seyakwazi ukuthatha ikhaya alibeke phambili endaweni efanele livuthwe ikhaya libonakala. Awethu amakhaya azobonakala kanjani azovuthwa kanjani uma ngabe thina singakwazi ukuthi sizwakale. Ukwenza isibonelo nje uDepartment of Health unama-bursaries owakhiphayo wabonesi uyafunda unesi 4 years bese yathatha unesi ayofaka esibhedlela o eclinic. La uthola ukuthi umuntu noma efundile ngayo lo bursary sikhishiwe usezohlala ekhaya alinde leso sikhathi angasazi. Iphosta yakho ngisuke nje ngicabanga ukuthi kusho ukuthi ukhona umuntu osuke ngenile esikhaleni salo umuntu. Uhlule izikhalazo lwamukelwe usekela mqondisi womnyango wezemfundo kwisifunda ugu. Wathembisa ukuthi ngomsombuluko weviki elizayo bazobamba umhlangano ukukhuluma ngazo lezi zikhalazo. Lo mbiko beniwethulela uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseSayidi. Kululekwe abantu abasha ngamathuba ahlukene abangasithuthukisa ngawo uma bengena embonini yezokusebenza. Lokhu kwenzeke kuhlelo belibanjele eMgungundlovu lapho bekuhlangene khona izihlaka ezahlukene ziluleka intsha. Umlimi osekhulile uNontuthuko Shezi uthi ke kubalekile abantu beqala ukulima lapho bekhona bese befuna kamakhasimende baziwadayisela. Umlimi osedlondlobele uNtuthuko Shezi odabuka endaweni yaseNdwedwe uthi kuningi akwenzayo ngaphandle kokulima njengoba eneziqu zaseNyuvesi yaseKapa kepha uthi maningi amathuba kwezolimo. Basically kwi-agriculture kunamathuba amaningi kodwa manje kumele ukuthi ukhethe na ukuthi ufunani ukuthi ufuna yiphi umkhakha othanda kakhulu. So umkhakha kunomkhakha weinkomo nowenyama, kunomkhakha wama-veggie nomkhakha wey'tshalo ama-fruits nani. So I think as abahlali base KZN sinomhlaba omningi, so uyakwazi ukuthi ngalokho kunakho nje ngesiqephu sakhe esincane uqale lapho ufunde wenza amaphutha ngeqephu elincane then usuyakwazi ukuthi ulokhu kwandisa nje every 3 months yakhula ingadi yakhula then before ubone ugcina usune weplus. Ushezi uthi uma ungumlimi xhumana namakhasimende. I think i-access to market yona ibaluleke kakhulu agriculture ngoba impela uma uzofika utshale into bese ungazi ukuthi uyidayisa kuba inkinga enkulu ngoba lezi amakabishi mo utshalile u5000 ngeke uwadle wonke.
So kubalekile ukuthi kakhulukazi mhlawumbe before utshale ukuthi awuke lisa ubusuxhumanile nabantu abazothenga with ama agent abantu ama feeding scheme wenza sure ukuthi uyababona uyaba massage ngempela bakuthande nje fanele bakuthande ngoba phela okusalayo njengefama umsebenzi wakho ukukhulisa isitshalo yebo but umsebenzi obalekile nawo wonke ukuthi kube khona umuntu othengayo and so ziningi indlela ukuthi ungaqala kodwa fa uqala nje kancane ungajaha uzoqala kancane then mase izinga selifikile suyakwazi ukuthi okay uye ku supermarket ke manje uqale lapha kuyibhasa uqale komama lapha ematafuleni labo bantu labo ngeke baze bakushaya uma uthi namhlanje alikho ikabishi liphelile kodwa uma ngase uye kuma supermarket amakhulu bese ubatshela ukuthi ikabishi liphelile bazokuxosha ukuphinda ungene futhi inkinga so kuhle ukuthi uqale nje kancane ucathule then bese ke emva kwesikhathi usizokwazi ukuthi udlondlobalo uzofika ezingeni la ususupply yonke indawo. Inkampani yomshwalense ithi uhulumeni angeke usebenze wodwana ngokwakha amathuba emisebenzi. We want to make sure that we can contribute towards the youth empowerment. This after we acknowledge that unemployment is not the government responsibility alone. Even if we were to leave it to them, there's no way that we will be able to eradicate unemployment. But each and every one of us, be it as individuals or as corporate companies, we can contribute towards that. Izindabeni ze1KZN TV, Ayanda Dube, kusemgungundlovu. Uthi-ke uzohlela umhlangano oyisipesheli uMasipala Newcastle okumemezela izihlekelele ezenzeke ngomsombuluko kuleli viki ukuze-ke bezokwazi ukuthola uxhaso kuhulumeni wesifundazwe nakosomabhizinisi. Lokhu kuba kusho ngesikhathi behambise ukudla emndenini ethintekile kakhulukazi leyo esiphethwe ngabantwana nayilo-ke eyentulayo. Kanti-ke laba baphinde baqinisekisa ukuthi-ke bazozama ukusemandleni ukulekelela imindeni ilungisa izindlu. Usomlomo uMasipala Newcastle umntwana uthenga amehlo Zulu uthi bazophinde bebuye ukuze belekelele imindeni ethintekile. Size lapha nje ukuzobheka umonakalo owenzekile. Umeya ke akekho kwanamhlanje kodwa ufikile lapha day before. Wafika lapha ezondlule ezobona lapha umonakalo. Ucheckile kumeya wawubona umonakalo ke nokuzanyiwe ngoba udisaster wethu kube khona kuzamele ngeoffice kameya kakhulukazi ukuthi kube khona ukushiya nanxa ke sazophinde sibuye kubonakala ukuthi imizi ethize ethintekalayo kakhulukazi unemizi engacoshi lutho ngempela kungekho noyedwa futhi otohozayo lapha sibonga nje umusa ukuthi ke kungabe bikho ohambile emhlabeni dadewethu yilokho esikuthokozela kakhulu nanxa kungemnandi ngoba imizi lena abayakhile bebengathatha entweni yakha nje useyibhidlikile sefanele phinde uqalele phansi ongazi bazothatha bathahlanise nani. Uqhube ngokuthi banikele ngokudla emndenini ethintekile ikakhulukazi leyo eyentulayo. Noma ngesiqede yonke besilethele wamagrosa ke namhlanje ukuthi bakwazi insuku ezimbili nje bazama ukuthi bakhona abaqoshayo ngendaba yokumaya yilokho nje esizele namhlanje singakalethi ke ezinye izinto enjengamafastela na yonke izinto enjengalezi nophahla emhlamba amakapa nothayela besalethu bakwazi ukuthi balale bedlile. Uphinde waveza ukuba bazohlela umhlangano nomeya waMasipala Newcastle ukuze bekwazi ukuthola uxhaso kuhulumeni wesifundazwe. Ngingakhuluma nomhlonishwa umeya befanele sibize umhlangano oyispecial kakhulukazi ngeconvene umhlangano ospecial sizokwazi ukuthi declare nje indawo yala eNewcastle njengendawo eyinhlekelele ngempela kuze kwazi ke uhulumeni wesifundazwe akwazi ukujikijela kithi kodwa ke ngokuthi simbonile nakothongathi hamba bese ngambonike efika eNewcastle kodwa siyazi ukuthi kuningi okwenzakalayo imizi eminingi nasothongathi ilimele kakhulu nangala ko Eastern Cape sibonile konakele khona manjalo limele ngesikhathi kuphahla noMusa Nkosi uthi kunzima njengoba kunguyena obheka ikhaya. Siye saphuma ke ngendlela esingaphuma esingazi nathi ukuthi siphume kanjani kodwa mina ngiphume ke unyawo selifahlakile ngiphukile kodwa ngibonga nje impilo ngibonge nokuthi abakaMasipala bakwazile ukuthi bazosibona ngiqale ngibonge lapho ubabunduna uKhumalo oye wathi mayezwa wakuphuthuma la bathole ambulance yangihambisa ngiphuthumisa esibhedlela eMadadeni
ngiyabonga kakhulu nosizo lwabo naba kamasipala basipha ukudla esizokudla la ekhaya. Lapho ke ngizama esikoleni lapho engizama khona ukuba ngikhulise noma ngibeke isinkwa phezu kwetafula imina engizamayo la ekhaya. Yimina ubaba nomama kule ngane. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele umbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV nazo bekuyihlokwana bekuyizona beyihamba phambili. Amadlela ndawonye ashaya amakhala ngese-ANC bathuka ke izanya bezitolo zabokufika kanti kutusa amagalelo kowayimeya yasemhlathuze kanti othisha abangaqashiwe baqinqe kowasogwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.90 maqhathaniswa nedola laseMelika libe 20.57 maqhathaniswa ne-euro libe 24.18 maqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide liwu$2,367.27 i-ounce olungahluziwe wona $78.41 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uthola ke ithuba eliyingqayizivele unozinto weqembu lebhola lizenze eMgongondlovu Midlands Academy FC oseyogijima ke kwiqembu leHonourable Parades DDC. Lokhu ke kumenyezelwe ngesikhathi kunesithangami nabezindaba emahhovisi eMidland District Academy of Sport okuyisikhungo ke esiphethe leli qembu. Uqeqesho omkhulu kuleli qembu Vincent Mnyeni uthi konozinto wabo wenza ezibukwayo kwimidlalo yeOrlando Pirates Cup eGoli eyayidlalwa ke ngama-holiday ePhasika. Uthi ke bathola izicelo eziningi zamaqembu amakhulu ayefuna ke abadlali babo kepha ke bagcina bevumelene ke ngonozinti uBayanda Zulu. Ithuba eliyingqayizivele kwiqembu lebhola laseMgungundlovu iMidlands Academy FC isayina isivumelwano sokudayisa unozinti walo kwiqembu leOrlando Pirates leDStv Disc Challenge. Isikhulu esiphezulu seOrlando Pirates umxolisi Mngomezulu uyanaba. Angisho nje ukuthi ithuba leli silithole namhlanje ukuhlangana nabaphathi beMidlands ukuzofomally sign umdlali uBayanda Zulu who besiluku sixoxa ngaye ukusukela nge-Easter weekend when i-Midlands Academy came ukuzodlala ku-Orlando Pirates kwi-Pirates Cup. And I think from that engagement agcine sithandile indlela umfana esebenze ngayo kwaba ukuthi sithi sobanika ithuba lokuthi bacedeze konke abekwenzayo bese bayasinvite ukuthi sikhona ukuzohlela lo hlelo lwanamhlanje lokwenza sure ukuthi umfana uyasayina ku-Orlando Pirates. Umqeqeshi omkhulu kwi-Midlands Academy uVincent Mnyeni uthi kusho lukhulu kubona lokhu. Uthina kusho lukhulu kusho ukuthi umsebenzi wenziwa wo-coach ngesikhathi beqeqesha nabafana bebanika i-support kusho ukuthi uqeqesho oluseqopheni phezulu because kule tournament ekhuluma ngayo ye-Pirates Cup kusuke ukhona ama-development teams ama-team amakhulu adlala ku-PSL nama-academies aziwayo ukuthi iwona a-dominant but ukuthi i-Midlands Academy ifike kuleya level idlale ngendlela eyayidlala ngayo inqobe ama-team afana njengoSikhukhune iwashaye kalula ishaya ama-team njengo-Omatax abantu ekwaziyo ukuthi bona abane-development a-right bese yona vele kube lula nje ukuthi badle kukhombisa ukuthi mkhulu umsebenzi esiwenzayo and muhle umsebenzi esiwenzayo so coach. Umyeni uthi baqhakambisa imfundo kubadlali babo. Siyazi ukuthi mandlala ibhola khona ingxenye ezokwazi ukuphumelela ngebhola njengoba sisuke sine-team thina i-team ne-team esinayo njengoba siney'nhlaka ehlukahlukene eziminyaka ehlukahlukene la ethimini i-team ne-team isuke nabadlali abawu-20 kodwa iqinisele ukuthi akubona bonke labadlali abawu-20 abazokwazi ukufinyelela kwizinga eliphezulu lebhola njengoba abanye babo kodwa chaza ukuthi laba abangakwazanga ukuthi bafinyelele phezulu ngebhola kumele bangabi nalo ikusasa. Yingakho qinisekisa ukuthi into yemfundo ihamba phambili. Wonke umuntu uyafunda senza sure ukuthi ufakwa esikoleni esisezingeni eliphezulu ukuze ikusasa lakhe liqhakaze. Even nalaba abanjengoba abathola ithuba enjenganaleli kubalekile ukuthi sikuvezele ukuthi part of izinto esizenza ama-demands sikhona iPirates ukuthi uba kumele aye university. Unozinti uBayanda Zulu wenza ezibukwayo kwi-Pirates Cup evimba ama-penalty kanye namanqaku. Lithuba nje lisho likhulu kumina
ngisho ukuthi yabonakala imisebenzi yocoach. Ezindabeni ze1 KZN TV ngingukosinathi Ngcobo eMgungundlovu. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeze yaguqa bese kuphathelwe zona usunguna namhlanje mina nawe kuyahlangana kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.